Ngizwile kuwe usibawe kwadabuka enye ingelosi futhi wathi angizwile kuwe wena. Hawu Nkosi yami, nikhona kodwa Nkosi yami. Wathi ngize kumnikazi kaJobe, bengacela umnikazi kaJobe. Hawu ngafika Nkosi yami, wasethi baba ngithanda ukuya kuJobe, ngithanda ukubona uJobe, ngithanda ukuyophula uJobe, ngithanda ukuyohluphekisa uJobe, ngithanda ukuyobulala iy'ngane zikaJobe, ngithanda ukuyoqeda imfuyo kaJobe, ngithanda ukuyonika uJobe amathumba, bese ngiyomnika imvume yokuthi ngeke yena. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Ngifuna uJobe, uma ngifuna uJobe angiyeke umnikazi wakhe. Wathi ngimemezele eTower Ministries namhlanje kuyisonto, uSathane akanamandla abuza kuwe. USathane akanamandla abuza kuwe. Abangizwa abafuna isonto. USathane akanamandla abuza kuwe. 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 USathane uyafuna kumele anyuke itapisi, kumele anyuke itapisi aye ezulwini. Wabhala kahle, ukuphila kwethu kufihliwe, ukuphila kwethu kufihliwe noKristu ezulwini. Bangani kwethu, uSathane akanayo i-address yokuza kithi. USathane akanayo indlela yokuza kithi. USathane akanayo transport yokuza kithi. WeSathane, uma ufuna hamba kumnikazi wami, uma ufuna hamba kubaba. Somebody shout yes. Lord. Lala, nginamaplani amahle. Nginamaplani amahle. Amen. Yeah. Awuphumelelile. Amen. USathane ucabanga ukuthi sivele sakho. Akazi ukuthi izwi laqala laba saba sengqondweni. Amen. Amen. Saqala engqondweni yethu. Wase izwi ladweba iplan. Amen. Ngekathi lenza iplan yomhlaba safakwa na. Amen. Wema. Jesus. Wathi kuthatha isimanga wena. Wena wawukhona umhlaba ungakabikho wena. Amen. Ngoba wena ube khona engqondweni yalo wadala umhlaba. Ushama. Yazwakala. Lalela, lalela wena. Mkhuba na ubeke wawukhona. Umhlaba ungakabikho khona. Ngoba ubukhona benkosi. Okay, ubukhona bomenzi wakho. Hayi, ubukhona bombumbi wakho. Okay. Ubukhona baloyo khona umhlaba ungakasekela. Wawuye. Ngenkathi bangathi basathi ukuthi umfanekiso wethu. Wawuvele usukhona wawula engqondweni. Ukwenza nje wenza into ayibuka phaphani. Sibhala phaphani sengqondweni. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Sisengqondweni, sisephepheni. Engenze lutho. Baba asiqedwe, asiqedeke muntu. Jesus. Ngikubuza uqeda mina no awaqedi ngami. Hamba uya kwiplan. Usuka kwiplan uya engqondweni. Jesus. Ngoba sisephepheni. Hallelujah. Sisephepheni. Hey, sina. Sina. Oh, Mark, laba, hey. Jesus. Sina. Yini ngikhuluma nani? Sina. Baba, Nkosi sina. Nayi plan. Hayi baba, umuntu akabambe plan yakhe bakithi. Umuntu akabambe. Plan yakhe nayi plan. Ngoba plan yakho nayi plan.